Leli thunzi elimnyama selabhulela umfula wezidwaba kwabaningi. Nina sakucula niphindaphinda mihla namalanga ningenamnyakazo. Nina ukushaya indiva ukukhala kwabantu besifazane bayizisulu zokunyukubezeka ngokocansi. Isililo sabo ninosizwa kangcono uma sebengaphansi komhlabathi. Le ninokushaya iphindelela okubuhlungu ukuthi idada kakhulu kwabantu ebala elimnyama. Khulumani bantu besifazane. Nithi sikwenze njani amadoda sikhulala siphila ngenxa yokulawulwa yimali? Nithi sikwenze njani amadoda angenanembeza akudlwengulayo? Ukuba ubuso besingamfukamela njengesikhukhukazi sifukamela amachalazi umhlaba nomphefumulo wawo ungalahleka. Uthe mina ngingumfwethu ngizigcine ngiyimbali esakhula. Owesilisa onomya ubefuna umzimba wami kanti akazi usekulala nomphefumulo wami uqobo. Ngizwa isililo sentombazanyana elimele emoyeni. Sithi kanti kungani?